Kakade kuthiwa kunesinyama abaphansi badinga inyama ingakho impilo yami imnyama kodwa leyo nyama bebengayicela ngingakabi mnyama besaphila ngokwenyama. Noma sengibahambe bonke abelaphi bendabuko okufanayo bayakudalula lapho inhliziyo yami iyadabuka bathi phehla uphahla ngegobongo lapho izovuleka inhlahla. Phela nami bengithi kuzoba bright mhlazana ngiphahla kepha naku sengaphahla kodwa lutho inhlahla sengizohlahla umphahla nalolu phahla engiphahla kulona liyaphihlika shuthi ngizophahla phandle phansi kwesihlahla kakade ngiphahla kodwa lutho inhlahla ngidinga inkombandlela umhlahlandlela ngicela ungihlahlela indlela ungangihlahlela amehlo ngicela ungihlahlela ungihluhlela amahlathi ahlabayo kulo mhlaba nawe nkosi mdolezulu nomhlaba uyakwazi wangilethela kona kulo mhlaba. Mina-ke empilweni ngingifisa ukuphakama ngibe inkalakatha kepha lutho emgodini ngingena khalakatha mina mihla namalanga ngihlezi ngiyabeka ngiyathatha kuthiwa ngazalwa ngembethe kodwa ngikhumbule ngembatha le mpilo yami imagqumagquma ngihlezi ngimbambatha nale mpumelelo lahlekuleya ngihlezi ngiyithukatha baye bathi ngihanjelwa zengqondo ayisebenzi imidula aplangatha kanti ya isinyama sigcwele umzimba wonke kuhle kwengubo ekade ngayimbatha. Uma indlala isihlasele ngempela egcekeni ugcine ungena ey'ndlekweni ey'ndleleni zobumnyama ungabe usakuboni ukukhanya ungabe usalivusa ikhaya. Kumnyama endleleni Thixo ngiholile emadlelweni aluhlaza ngaphambi kokuba ngidlule emhlabeni. Noma kanye ungikhiphe enhluphekweni ebumnyameni ungifake ekukhanyeni ungikhiphe ekhayeni lobumnyama ungifake esithabathabeni emva kwalokho-ke kulungile Thixo usungangithatha emhlabeni. Safoda poet.